Ngiyalibingelela egameni laNkulunkulu esithembu oyingcwele unyazelo wezulu. Ngilaba amaNazaretha nabantwana amaNazaretha. Namhlanje ngicela sibheke isihlalo esi-242 kunenhlalo futhi sicelile sicela ngeze ngicela ukuqala ngisebenza. Nkosi yethu, Nkosi yethu, simanga, Nkosi makathi, oh, phambi kwakho, Nkosi yethu, Nkosi yethu, phambi kwakho, oh, Stella ube khona nawe, oh, nawe kanye nathi, oh, nawe kanye nathi, oh, nawe kanye nawe kanye nathi, siyacela
usebenze bonke. Ungakhulu bangicwele sihlabule siphela la. Ilanga liyashisa kakhulu. Nje siyabonga umusa onyazo ngikwazi sine sihlabule noma kushisa kangaka. Kodwa-ke sinamagaba awu-4 kuphela. Lokuqala, lesibili, lesithathu, lesifinayo, lesi-4 lokutelebhela. Ngibonge kakhulu abakhameramen wami. Ujuice wami sibonga. Oh, Mkhatho. Sawubona Mkhatho, sawubona Juiceman. Shofa sibusise. Amen.